zikhona-ke iy'nkonzo emhlabeni, kodwa ayikho eyaba khona eyafana nayile yenu. Ngoba mase kufika le yini bavaleka amehlo ababefikile ngaphambi kwabomkhulu, bangabona ukuthi lona akuyena owagcotshwa la emhlabeni, wagcotshwa emazulwini. Njengoba kade esho ubaba umfundisi ethi babembiza lo mama besho ukuthi wayebizwa ngohlanya. Akakaze ahlanye baba omkhulu, kwakuhlanya bona. Kunomehluko umfundisi weNkonzo nomfundisi wala ekhaya. Wala ekhaya akayi eBible school. iBhayibheli lisengqondweni yakhe nasenhliziyweni yakhe. Nesitifiketi sokumfundisi kusengqondweni ubethelwe uShembe ukuthi lo muntu afundisa abantu indlela ezulwini. Iyona-ke lento iyadala ukuthi bangambona ngasemhlabeni thuphela ezulwini. Kodwa nawe ngeke uvume phela makhona umuntu ozobe selandelwa abantu kade ukhona uyiqalela ibandla lakho esethatha kwaloko unakho. Umono uyavuka, umono uvuka ngisho phakathi esondweni. Bunani uvele mafani uzobisa
Ngiyabonga abantwana kaNkulunkulu ukungilekelela. Ayona into encane le esihlangene ngayo namhlanje. Babe ngeke bavumeke abeyiNkonzo ukuthi kube khona umuntu othi uthunyiwe. Ushuthi babebona inyama ukufana. Philisa konke lokuthunywa lokungekho ingqondweni zabo. Ngoba bona babeshumayela into abayifunda eBhayibhelini. Lona angayishumayela into ayifunda eBhayibhelini. Wayekhuluma akwaziyo. Sihlangene ngokuzombonga ke namhlanje. Ubani asenzele into enhle kangaka. Engabe kuba afika ngabe singane. Ingabe sikuphi? Ingabe inqwaba la iseyiqathini. Abanye sebeshaywa amakhanda abomvu. Kepha uShembe ngokusithanda. Kwaseyibuta lendlu eyayichithekile. Indlu emnyama. Ngoba lokho kunye kwakufike nabanye abawomunye umbala. Uyabona ngabasikhuluma nje emhlabeni ngempela ngeqiniso. Uthi uNkulunkulu uyokwenza uNkulunkulu afane nani. Manje ke thina asivumi. Asithanda ukwethu. Siyakuthanda ukuzizwa. Yabona kwezizwe kusiza izizwe. Lesishe enye indoda eyikhona emhlabeni isikhathi. Ithi anginakuthatha isikwa sosibanibani ngisinike osibanibani. Yasho into yashicelwa phansi yabhalwa yasayinwa namanje isafunda. Kodwa abantu namanje abakafuni ukubona. Kuthiwa ke babamkhulu kwesinye isikhathi ke esesetabazwe. Ababe nenhlanhla kumuntu uNkulunkulu. Babeshiya phansi indaba yabefundisi laba abanye. Bese belandela yena. Ukusho lokhu umfundisi wagcina senabantu abambalwa. Basebecasuka phela umona. Nawe nje ukuthanda umuntu avela uthatha imali yakho. Ngoba phela abantu babebaningi esontweni ngoba bayofundisa abasebenzi. Mama banda, abantu bebaningi esontweni kwajabula nje kuzodla. Esimnikelo. Mase bethathwa yimi ke. Njengoba nila kumina nje wadinwa abanye. Ukuthi phela umuntu mayephethe iqiniso ukholelwe eqinisweni. Yephethe nophelele ukholelwe ukuphelele. Bese lena ke ukholelwe emangeni. Akhohle ukuthi hayi noma ngathini unamanga. Ngoba akafuni ukuthi lo uvele ezulwini. Base bemthatha kwabankulu base bathathe bese bephuca abantu ngizwe bashumayeza nje abantu bembona nangamele ukuthi cha nayo into efanele bayilandela. Base begijima ke beyotshela obasi babo. Abayephethe amabandla lezo sikhathi. Bathi kunohlanya la oluthatha abantu elubashumayeza inkolo singayazi. Wayesebizwa ke babamkhulu bizelwa khona lapha kule intabazwe esithole yakhona ngithi wasebizwa ke babamkhulu bamakhelayo obizwa ukufika belungu labaphethe amabandla hayi bakhuluma umthetho isicala babamkhulu. Mase beqedile umthetho isicala babamkhulu sesumba babamkhulu sewatshela
uthi niyabona into engizonitshela yona yile. Niyasibona isihlahla sakamthrini silenyawo. Bathi bayasibona bathi uyabona mangabe ngingathunywanga mina uNkulunkulu ezulwini ukuthi ngizokwenza lo msebenzi. So hamba isikhathi bese siwa isihlahla siguga siwa. Niyabona masike sawa lesihlahla sabola. Kuyobe kuchaza ukuthi angithunywanga uNkulunkulu. Usho ukuchaza ukuthi lento ayikho lento engenzayo. Kepha lesihlahla masike sawa sephenduka saba yishe. Kuyobe kuchaza ukuthi ngithunywanga uNkulunkulu lento engizekayo ayizukuphela kuze kubhubhe umhlaba. Nebala ke ngenina ngasafika eNtabazwe. Base besithatha oshabalala babekhona lapho bonke babesohamba emhlabeni. Engumcelelayo nje koShembe ukuthi baze bamkhumbule ngoba sifundisa okuningi kulela lizwe. Base besithatha ke besisusa lapha emzini uBhombela. Saya khona la eSithole. Sabiza sibona lesihlahla. Ngoba esa prophet ubaba mkhulu. Angawathatha amatshe amabili asekhaya nje. Hayi phela uNazaretha lento yinhle. Ngangenzela nezizukulwane zakithi. Eziyothi bajengiswa lelitshe zazi lelitshe laliqhamuka likwenze njani. Ngoba phela uNazaretha kuthiwa ngeke kubhubhe kuze kubhubhe umhlaba. Amen. Bese kuba khona ke eNazaretha isikhathi sokuhamba ke kaBhombela emhlabeni. Kuthiwa ngesizwe wafika kwenye indoda nayo igula nayo ifudumele wasethi Totobe yewela lapho ngaphesheya kuyona ekuthiwa uMngoma. Wathi mayefika uMngoma athi Mngoma sesishayile isikhathi. Asame Mngoma siye la besisebenzela khona. uMngoma waye ubhacelele noma zazikhona ipholo walele esikhumbini. Jowayilele ubhaqa. Kepha wezwa lamagama uthi awunamba omkhulu ethi asambe. Siye la besisebenzela. Wavuka ngezinqa. Wathi Shembe ngisagula hamba wedwa. Manje kodwa ke mina ke ngiyabacelela abantu bakaMngoma ngoba uMngoma wabalimaza. Ukuthi uNkulunkulu azabakhumbule. Ngoba uMngoma wavuma ukuhamba nawo babamkhulu. Angaba yikho into emnyama kaNgoma ngabe khanya zonke izinto wayemusa ezulwini. Amen. Uzongena ezulwini ungena nomnikazi wezulu. Akuyona into encane leyo. Kodwa uNkulunkulu khona udalela ushwelezi iNkosi ibusise ezulwini.